is about to go down. Okay, ngibonga ithuba Bhaka mfethu. Bonga kakhulu kanzama ekutheni ukunikezela ithuba vele kuwena ngize nomfana sizobonga ngoba thina kakhulukazi endlini sonke asiphwanga ukubonga. Yona into esayisho wena instead ukuthi sibonge simane sikuthuke. Njengoba mina ngizwe nomfana kuwena, umfana ushilo ukuthi azobonga. Khona isipho wamupha sona. Ngasamuntu. Ngaqambelana manga. Indlela okwazi ukufaka ngayo isandla kufanele sibonge. Ngiyabonga. Mina ngifihlanga ngisho ku National TV. Ngikushilo ngokumela lo because I got a proof. Ngoba umfana eshilo ukuthi Shabane sengiphumile esibhedlela sengiyaphila ake ngihambe ngiye uKhibhaka ngiyobonga mina personally senguNtando Mhlongo engathanda lokho andibusha nampela yebo. So ke lokho kufanele ngikwenze lokho njengomuntu obizwa ngomalume uthi umfana use right manje na ayisekho le ngusonga lena ebimhlukumeza umfana use right ipansula manje liyadansa yabo. So ke kumnandi kunjani ngiphuzela idrink sezidlile simnandi uyathi sosele nenyama so kumnandi kunje ayana yabo. So umfana uyajabula yabo uthi akathi ukushawa umoya aqale kuwena azobonga akagcinile ukuzobonga kubantu abathe bafaka isandla empilweni yakhe. Akugcinile lokho mfokanzama mhlawumbe sazoqhubeka sokubonga kakhulu futhi usizo ozoqhamuka nalo nawe njengayiphi indlela kodwa mina engimlethele kona indlela owathi uqhamuka ngayo kulezi zakho zokuxhumana. Sinomfana sahlala phansi sabheka ukuthi hawu uthini mfokanzama salalela washo iphuzu elilodwa ukuthi Shabane ngoba usho emoyeni kodwa wawukhuluma nathi uthi thathani umfana nimise esibhedlela. Angifuni-ke ukugxeka bani kanjani but ngokuthi nathi umfana bese siyafu ukuthi abe right because asisebenzeli udumo sisebenzela ukuphila uyabona. So over to you ngoba abantu bayafisa ukwazi ukuthi wena ke Ntando uthini nakho iphatho la bhiva ukhulu akuphinda usukube mfethu phela wazi kuba kule nto yayila awu yephatho uyakuzi fasted ngene sayilokho nje okuncane nje itishi yabo itishi sikhona no ngibingelele nje kubantu ekhaya no king ayewangenzela kona phetha kakhulu izandla nje zidlulika futhi uyabonga ngibonga konke phela kuningi noma singesichazi okay kodwa ke yabona nje nane follow up sengikhona lapha esikole esibhedlela ebulungithinta nje ngithi indoda khamba nithi king kunjengoba washilo yabona nje sisayenza lento nothuleleni malume efika ngathi hayi ngicabanga ukubhalela uthuleleni njani yabo ngithi malume awenze sizame sibone yabo bese umuntu nje kahle thina esifuna yabo ukuthi sithole ama-funding siyokudokotela mhlawumbe e-India oCuba yabo Turkey la yabo nakhona-ke enyangeni nakhona futhi siphinde sizame futhi nakhona awase uyakhuluma-ke laphana-ke sakhona ngikhombisa uma ngithe khona indoda ekhuluma-ke amazwi uBhaka ngithi no uBhaka ngizwe ngaye yabo ngiyamazi athi hayi iyolalela ukuthi thini hayi uma ngizwa ukuthi hayi uyakhuluma laphana ngiyakhuluma impela cause abaningi king babethi nje no babethi no mange ngavuma ukuhlenzwa hayi kubufile usewukulahla impilo yami yabo. Ngibonge nje nawe ukuthi king ukwazile wena ukuthi uyimele into yakho mfethu yabo ukwazile ukuthi uyimele into yakho waphuma esidlangalaleni wayibeka into ukuthi hayi mina ngibona kanje ku kanje nangempela
hayi nomalume waba convincing ngoba ngibe umuntu nje onenkani kodwa nje waba convincing umalume seza la kuwena manje ngiyafika nje kuhleke na ekhaya ngisizezulile iyake nje imoto lana imoto zangampela hayi King wafika nje wakwenza ke nakhona nje saxoxa wathi hayi kuyilokho engikushoyo intwana yabo ngathi hayi ngiyabamba nami ngiyabamba hayi ngampela hayi sesisiyezwa nje hayi thola i-call kuthiwa hayi nangu udokotela ongapha ngasemnambithi yabo ngisho nakhona sho lo dokotela lomnambithi ikhehla lomlungu ulivunyiwe yabo hayi mase ngizwa kuthiwa hayi no ukuthi umuntu ukhulumile nokhuzane nophila lo wasenyuzo bathi hayi khona udokotela ngamase ngiyezwa igama la dokotela udoktor Nkosi inyuzo idla elikhulu igatsha no iphila kakhulu idlaliwe ngoba manje uphila uyena master yonke le omhandpicking lo dokotela usebenzise kuphila yena wathola ilist yabo waseyabheka ukuthi mhlambe ngayimo yabo wasethola ke udoktor Nkosi yabo ngathi ukuxakeka nje ngathi la uthi okay ngila ubona ngakho ngoba phela umuntu omnyama nami phela ngisengisayinyoni uyibathi yabo ngisayi umuntu omnyama ngithi okay kulungile hayi ngihambe ngiye khona lapha mangifika la ncebo yamazi umuntu okhulu and down to earth prepared to listen each and every yabona nje benqala mina kuba nodokotela kanjani malume i-professional kodwa ihambu yabo ayiphakeme lo muntu ufuna uphakeme mama misebenza phezulu imake lo doctor Nkosi Nkosi isibongo nemigama isibongo igama alipita Tulani because I'm not sure mhlawumbe ngiyadideka usothola igama lakho ukuthi ubani no ehighkela we-ICU hayibo ngabona ukuthi yonke into ihambe kahle and futhi njengoba ushilo King ukuthi nawe khona la uzothinta khona ngabona ukuthi hayi ukhona la sekuthinteke khona ngoba kwabedane kwabalula mina ngadla abantu abaningi yabo ngibabehlelile kwakundlela abahlele ngayo ke uNkulunkulu bangasebenzisa yona wasebenzisa le ukuthumela ingelosi ewuphili ukuthi akwazi ukuthola uDr Nkosi kusetshenzwe nemimoya bese uyasinda mfethu hayi usindile manje hayi yabo nje kodwa umuntu efaka ngemphakamisa nje kakhulu ukuthuleleni TV uthuleleni uthuleleni umsizi Mr Mkhwanazi hayi into table my brother, trust me, that man, he is so humble and he is down on earth. I can't believe there is such a human being in Mhlabeni. Even when he speaks, you can be able to listen. When you argue with him, you can listen what he's saying. Umdulo ethuleleni inkosi embaningi abantu azwasisi no yazi nawo ukuthi yazi le nto ayenzayo King akana sports umhlungu uyenza nje yabo petrol masuke sama siya somewhere uma phakathi la labantu labana bayishintsha impilo zabo